Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bababaza Isihluku abulawe ngaso owesilisa wasentenyane embumbulu eningizimu yetheko obekade eyokwenza ulibofuzo lengane abengathembi ukuthi ngeyakhe. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijoinele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Sitholakale sinqunywa Ikhanda maqede sashiswa isidumbu sowesilisa wasembumbulu entinyane obekade eyokwenza ulibofuzo lengane obebalisa ngokuthi angayizali. Isidumbu sikasicelo Dodo Mkhize beneminyaka engu42 kubikwa ukuthi sitholwe endlini yakhe umndeni ngalo usuku lolu abekade ayokwenza ngalo ulibofuzo. Kuthiwa bese kuphela isikhathi eside enokhilisana nentombi yakhe abebehlala nayo kubo eyisola ngokumbambisa ibhandi. Kugcine ngokuthi athathe isinqumo sokuthi ahambe ayokwenza ulibofuzo lengane. Umshana kamufi eligodliwe igama lakhe ngokumvikela. Uthe umufi nowesifazana bebethandana naye bebehlezi benokhilisana kubangwa indaba yengane neminyaka emithathu abanayo. Umalume ubengakholwa ukuthi ingane ngeyakhe. Behlezi esitshela ukuthi lo owesifazana umondlisa ingane okungeyona eyakhe. Iyona nto abebehlezi beyibanga. Kuchaza umshana kamufi. Ilungu lomndeni kamufi umnumzane Patrick Mkhize lithe namanje abakholwa ngendlela umufi adlule ngayo emhlabeni. Uthe angeke sekuthole ukuphumula bongake enziwa ubulungisa. Ukhale kubudlelwane obese bumuncu kakhulu phakathi kwamfowabo kanye nentombi yakhe. Uthi akukho abangakuzamanga ukulungisa isimo phakathi kwalaba ababili kodwa kufane nokuthi bathela amanzi emhlane wedada. Uchaza umfowabo njengowesilisa obelungile futhi enothando. Umfowethu ubengumuntu wabantu ingakho simangala indlela nesihluku ashone ngayo. Sifuna ukwazi ukuthi ngempela ingabe kwenzakaleni. Siyafisa kwenzeke ubulungisa. Ukhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant Colonel Lenqobile Gwala usiqinisekisile lesi sigameko. Uthe kunecala lokubulala eliphenywa ngamaphoyisa asembumbulu. Uthe amaphoyisa afike endaweni yesigameko athola umufi eseshonile. Bafethu lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.